Siyabona lapha ke inkonzo esekuphileni Church in Zion lapho khonza khona uDlamini Mthandazi. Mama asiyakwamukela lapha kule channel kaMthandazi Dlamini sawubona mama. Yebo baba njani? Siyaphila njani mama? Siyaphila baba. Ungachazela kancane ngenkonzo okhonza kuyo mama. Yebo baba ngachazela baba ngimama Masuku ngimama naMasuku ngikhonza ePhileni Church in Zion. EPhileni sikhonza kulo zawona wakudala lo waqala owawukhulekela abantu baphile. Namanje ke siyamkhulekela umuntu aphile. Uma siya enkonzweni enjengale nabe kade siye kuyo namuhla asidli ekseni uvuka ungadli ugcina ngayizolo ukudla wenzele kukhona ukukhuleka ukuthi uzokhona ukukhuleka ngoba ukhona ukukhuleka ngendlela uma udlile. Thina sikholelwa ukuthi uyazila bese uyokhulekela umuntu oneyinkinga nogulayo aphile oneyinkinga ziqhaqheke. Njenganamuhla nje bese enkonzweni ephathelene nokuthi kuyokhulekwa kuze inkinga abanazo emndenini noma mhlambe kuleyo ndawo zikhweshe kuyo. Naye magama uchaza ukuthi uma nginibiza emzini wami ukuthi uzanizongikhulekisa nishiye yonke into ilungile nishiye yonke into iqondile ngayindlela enikhuleka ngayo. Kunje ngoba usho baba sishiya thina ogulayo bucaca ukuthi kwenzakalani ngaye asinayo emililo kodwa naye usala azizwa ukuthi uyabona lento kade ngibambile isikhweshile emzimbeni wami asho athi uyabona namhla ngizolala uyabona namhla ikhanda ebelingiphethe lehlile manje liyaphola ngiyalizwa asenzi ngomlingo kodwa nje ngomkhuleko. Siyabonga. Mnumzane ubani sibonga? Madonsela. Donsela kumsela ivoice kancane. Madonsela sikubona lapho uphethe isigubhu waphatha evini ke nenkukhu lapha ekushona ukuthi namhlanje vele bekukubi bekubheda lapho boye khona. Ungasitshela kancane ngenkonzo yakho inkonzo kanjani inkonzo yesigubhu inkonzo kanjani kube nje short nyana. Inkonzo yesigubhu vele thina sisebenza ngesigubhu sikhonze kakhulu amadlozi. Uje umuntu ufuna ukuzangeza le nkonzo. Angeza Ayimna nkinga. Niyakhuleka nje impela. Nikhola emoyeni. Nikuphi ndawo? Sisendaweni yasePietro lapha kaNtombazana. Okay. Nkosi yami. Kusibusise siyabonga baba. Amen. Thank you.